Inkosi babusise. Ngicabanga ukuthi sidedele uNdlovu asiphe ihlabelelo. Ngizoke ngithi kancane nje. Inkonzo enje ayisekho. Sezaphela. Sasizikhuluma ecimeli. Masuphuma ushaya kabili phansi ubheke eManazaretha uphume abeyibamba umuntu. Zavala. Kwathiwa aManazaretha ayaxeka. Ayibonge inkosi. Kwathiwa aManazaretha nje akona ukuthi ayaxeka. Hayi. Siphuma ingane ibaleke ziye kwamanye amakhoji kuba umhlaba. Ngiqonda ukuthi nawe kube wena ola ungabaleki ngoba inkinga ukukhokheleka mawungakaqondi kufanele ubekezele. Amen. Mawumuntu kufanele ukwazi ukukhokhela. Mase uyasuka kule ndlela kade uhamba kuyona. Amen. Ngoba wayizwa inkokhelo. Manje inkinga ke abantu abasafuna ukukhokhela. Yabona lokudaba ingozi esiphongweni la. Yangena enye insizwa la e17 kaMnyando. Yababhela isiqhele kanje inkosi isha. Siqhamuke emlazi istimela. Yababhela isiqhele kanje. Yathi Manazaretha ngikhuluma ngami mina nje. Hayibonge inkosi. Yasithi kancane lensizwa ukwehlisa. Yathi ngikhuluma ngami ngoba nginje. Mina ngashawa insizwa angishaya ngotshwala. Wasefunda incwadi le kade ifunda umfowethu. Ukuthi vida. Yathi lensizwa aManazaretha akazokulunga namhlanje metha siye kutshwala bethu. Ithi incwadi ene ungabudli utshwala into ekahle wena yinja. Ithi fika inuki ibaleke. Ngiqonda ukuthi ayikho nje inkolo yoMnazaretha emnandi. Ayibonge inkosi. Kodwa ke imnandi kumuntu ofuna ukusuka lapha ehlezi khona. Wena ungafuni ukusuka ngeke ibhlungu. Kodwa yaphela inkonzo. Bayangishaya mina. Uyabona nje ayikho inkonzo eshaya umuntu la. Uyaluleka ufaka endleleni. Manje masu angazi kusho ukuthi inhlanhla namhlanje ayibonge inkosi. Kodwa nesesiyesaba ukukhokhela ngoba hey iyuthi ithi nangu lo mfundisi owashomayela ngamba ayibonge inkosi. Kumnandi ke makuchuma lihlasuthi ayibona.